Yabingelela bafethu, okhulumayo uMpumelelo uSibindi wakamseleko. Bafethu nginenkinga lana, kune case engayivulayo. Ngivulela amaphoyisa asemhlali. Ngikhuluma nani bafethu, i-case yami ngayivula last year ngo-October. Kuzokuba imanje ihleli allocateelwa umseshi omusha. Ihleli ngithola ama message ukuthi hayi no manje seyiphethe usibanibani. Nabo lawo baseshi bayangifonela, angazi ukuthi iyaye iphelele mase kufanele baqhubeke nalo icala. Kodwa uyaye uthole vele sewuthola imessage nje ukuthi seyiphethe umuntu. Kokugcina ngithola i-call, ngayithola i-call iphuma komunye umseshi ehleli nomphathi siteshi, ehleli nomunye ubaba wayekhona ngesikhathi ngingenelwe endlini. Abantu abafika kumina bafika bethi bamaphoyisa, i-operation le abazoyenza i-authorized e-province. So ngase mina ngithatha ke inyathelo zokuthi angihambe ngiyovula i-case eDurban Central ngoba ngeke ngisafika vele emhlali ngiyovula i-case ikhona. Yase isuswe eDurban Central iyiswe emhlali. Mase ifika emhlali seloke yafika ishintsha abaseshi. Manje nginenkinga yokuthi bafethu ngicela usizo mayelana nendaba yasemhlali. Amaphoyisa akhona angazi ukuthi kwenzakalani but angiyitholi justice khona ngoba nezinto ababengi-accusela zona izinto engingahlangene nazo futhi. Awukwazi ukuthi ungafike uzoqala umuntu onganacala ongakaze avulelwe futhi icala. So ngiyacela ukuthi ningenelele bafethu silwisane nalesimo lesi. Kulabo abangakwazi ukuthi bakhona ukungisiza kusona lesimo lesi, ngiyacela ukuthi bafethu nisukume ningilekelele. Abanye ngingakhuluma nani emaceleni bafethu ukuthi khona usize niza nalo. Ngiyacela nje shame ngabe ningisize kakhulu bafethu mengase nikwazi ukuthi na nginqobe le mpilo engibhekene nayo engayazi ukuthi yindaba sengibhekene nayo seyifike la ifike khona, ngoba angazi noma movula icala ulivulela amaphoyisa awusebenzi umthetho lapho ngoba phela icala engalivulayo ngangilivulela amaphoyisa ayethe amaphoyisa efika kumina endlini. Hi everybody, welcome to my channel. So back in 2025, you guys, there was a story that was reported where Mpumelelo had said that the police had come to his place and they said that they were looking for Sizokuthola substances. There was also a mention of trafficking, human trafficking, and they also said they were looking for GUNs. So apparently they wrecked his place looking for that, and at the time people have reported that it is possible that it's his rivals when it comes to the security company that he has, because apparently in that space it is they do work with the police sometimes when they want to destroy their competition. So there was a story like that. So afterwards he had gone to open a case against the police, and that is what he's complaining about here, that nothing has been done. But yeah, people in the comment section were advising him to report the case to IPID, because they did say if the case is against the police, of course they're not going to do much to help you. You need to report it to IPID and then see if it moves from there. So he is saying that ever since he opened the case, it's been moved from one investigator to another, and then he keeps on getting the SMSs that, you know, now your case has been moved to someone else. And when I looked at the screenshots that he had pasted, it looks like different case numbers as well, which is strange because it should be one case. But yeah, that's what's happening. Now he wants answers and he is seeking help so that his case can move forward. Now, this made me think of another case that happened in 2025, because remember, there was a case of a man
that had been asked and died there in Mzumbe. The story was a man came to Mzumbe looking for Mselegu. He was very aggressive, and Mpumelelo was there. He ended up fetching the GUN and asked the guy, and the guy passed away. Now, nobody has ever been arrested when it comes to that, so I do wonder what was the conclusion? Did they conclude that it was self-defense or what? The family has never really spoken about that case, but they did speak about this one of the police coming to Mpumelo's house. So that is very interesting in facts. But anyway, so guys, that's all that I wanted to talk about. Thank you so much. Ngithanda kakhulu. Yabingelela bafethu okhulumayo uMpumelelo uSibindi waMseleko. Bafethu nginenkinga lana kune case engayivulayo. Ngivulela amaphoyisa asemhlali. Ngikhuluma nani bafethu i-case yami ngayivula last year ngoOctober. Kuzokuba imanje ihleli allocateelwa umsesho omusha. Ihleli ngithola ama message ukuthi hayi noma iseyiphethe usibanibani. Nabo lawo baseshi bangifonela ngazi ukuthi iyaye iphelele mase kufanele baqhubeke nalo icala. Kodwa uyayothole vele sewuthola imessage nje ukuthi seyiphethe umuntu. Kokugcina ngithola i-call, ngayithola i-call iphuma omunye umseshi ehleli nomphathi stage ehleli nomunye ubaba wayekhona ngesikhathi ngingenelwe endlini. Abantu abafika kumina bafika bethi bamaphoyisa i-operation le abazoyenza i-authorized e-province. So ngase mina ngithatha ke inyathelo zokuthi angihambe ngiyovula i-case eDurban Central ngoba ngeke ngisafika vele emhlali ngiyovula i-case ikhona. Yase isuswe eDurban Central iyiswe emhlali. Mase ifika emhlali seloke yafika ishintsha abaseshi. Manje nginenkinga yokuthi bafethu ngicela usizo mayelana nendaba yasemhlali. Amaphoyisa khona angazi ukuthi kwenzakalani but angiyitholi justice khona ngoba nezinto ababengi-accusela zona izinto engingahlangene nazo futhi. Awukwazi ukuthi ungafike uzoqala umuntu onganacala ongakaze avulelwe futhi icala. So ngiyacela ukuthi ningenelele bafethu silwisane nalesimo lesi. Kulabo abangakwazi ukuthi bakhona ukungisiza kusona lesimo lesi. Ngiyacela ukuthi bafethu nisukume ningilekelele. Abanye ngingakhuluma nani emaceleni bafethu ukuthi khona usize niza nalo. Ngiyacela nje shame ngabe ngisize kakhulu bafethu mengase ngikwazi ukuthi na nginqobe le mpilo engibhekene nayo engayazi ukuthi yindaba sengibhekene nayo seyifike la ifike khona ngoba angazi noma movula icala ulivulela amaphoyisa awusebenzi nomthetho lapho ngoba phela icala engalivulayo ngangilivulela amaphoyisa ayethe amaphoyisa efika kumina endlini.